Siyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfowethu Jesu Kristu inkosi yamakhosi esiphakamisayo yona yodwa esikholwa yiyo engcwele ethembekile ilungile kuze bephakade owafa uJesu. Amen. Siyabonga kakhulu uphinde sithole lithuba lokuzohlanganyela bazalwane sishare indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Namhlanje ke bazalwane sithola ithuba lokuphinde sibe no dadewethu uzozisho igama lakhe nesibongo nenombolo yakhe atholakala kuyo. Kodwa ke ngicela ukucacisa lokho ke bazalwane. Sengenzela mhlambe nabanye enisazobabona nginabo la e-studio, abanye mhlambe bazobe benabanye kodwa kuso lesi studio noma kuyo le channel mhlambe futhi umunye uzobe evela nje yedwa kuyo le channel kukhona azokudlulisa. Ngifisa ukucacisa lento bazalwane yokuthi singabazalwane sikholwa inkosi uJesu sihlanganiswe uNkulunkulu ngokwecebo lakhe. Hallelujah. Abaningi abathe mabezwa uNkulunkulu lokho angithume khona kwafakazela kubo ulokho uNkulunkulu asekwambulile kubo, so ke sasihlangana ke. Amen. So ke before sizokhuluma nani bazalwane siyaqala sixoxe eceleni sivumelane ukuthi nasi into uNkulunkulu ayambule kuwe, nasi indlela kwambule ngayo, nami nasi into ayambule kimi na indlela ayambule ngayo, bese sobabili siyezwini likaNkulunkulu silihlole ukuthi lithini, bese sicela umoya engcwele asambulele uhlelo lukaNkulunkulu, inhloso kaNkulunkulu, ipurpose kaNkulunkulu empilweni zethu ngoJesu Kristu wavuka. Amen. So ke mase sizokhuluma lana ngiya-understand abazalwane ngomoya kahle nje wothando, abanye baba ne-concern kube ngazathi uma umzalwane ekhuluma lana ngiya-interrupta, kanti cha angiphazamisi, sisuke sivumelene ukuthi sizokhuluma. Hallelujah. Okunye uNkulunkulu ungiphile khona ngicacise kahle, sivumelene ngalokho ukuthi ngizokucacisa, then umzalwane athule, but kube ukuthi mhlambe ke akanaso isiphiwo sokuchaza ngalendlela yena aneliseka ngayo ukuthi uchaze kahle, then bese siyavumelana ukuthi hayi la ngifila khona kufanele ngicacise ngizocacisa. So ke akusikhona ukuthi umuntu ufika lana bazalwane eza nento yakhe ayambulelwe yona bese ezokhuluma la kule channel no bazalwane siyahlola sivumelane bese siza sizokhuluma kunina sivumelene lithi izwi lenkosi abahamba abantu bengavumelene. So ke sivumelene egameni lenkosi yethu Jesu lithi iBhayibheli noma yini emhlabeni esivumelana ngayo inkosi uNkulunkulu ubaba uNkulunkulu uyaqinisekisa noma uyagcwalisa esezulwini. Ilokho ke bazalwane bethi angicaciseke nje nezozo sizokhuluma naye. Hallelujah. Bathi ngizonikeza yena asho lokho uNkulunkulu ambulele khona ngendlela ambulele ngayo. Uma kubiza ukuthi ke ngicacise okuthile lokho akukhulumayo makukhona sekhohliwe bese ngikeda lokho kusezwini okwezwe ngikufakazele ngikuhlaziye ngizokwenza njalo bazalwane ningaphazamiseki ukuthi mhlambe uzile uzothula umfakaze mina solokhu ngenelela no akunjalo bazalwane, but siyabonga inkosini yenu uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Amen. With love. Hallelujah. Amen. Right. Amen. Ngicela ke sesubingelele egameni likaJesu. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Igama lami ke bazalwane nginguthandazile ngwakamwelase ngiwasemawoti, ngihlala eMawoti la engakhe khona. Hallelujah. Amen. Ngokubizwa inkosi ke ingholele yazangiholela ekhaya labafundi, ngisekhaya labafundi ke njengamanje ngifunda ngoKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Yes. Inombolo yakho mhlawumbe abedinga. Okay, inamba yami ithi 0833 289292. Ngicela uyiphinde futhi ungasheshi. 0833 289292. Alright sisi. Amen. Ayike sicela ukuzwa ukuthi ke yini esokhuluma ngayo sobabili mina nawe namhlanje, kodwa engizodedela wena ukuthi ube yiphoshophosho. Yini iphoshophosho? Yini iphoshophosho? Hallelujah, umuntu okhuluma kakhulu baba. Umuntu okuyena
ohola inkulumo. Abanye ke bese bebethi ukhuluma kakhulu kodwa uyena obeka inkulumo eningi isuke isohlangothini lwakhe. Amen. Amen. Ngavele ngakhumbula uPaul kwathi uyiphoshophosho. Akuthi phela ngisho lokho Khothisi. Bazalwane noma yini esikhulumayo sikhuluma izwi. Ayikho into esikhuluma ngekho ezwini. Unfortunately mawuthiwa lelo zwi nawo kwahlangana nalo. Amen. Yeah, yonke into esishoyo siyisha ngezwi sisekela ngezwi. Because umhlaba uduke kangaka udukuse ukuthi abantu baphumile escriptureni. And abanye basikhotha iscripture but abanayo irevelation yaso. Abanayo understanding yaso. So ke siyamcela uMongcwetha asisize ukuthi isikhathi liphefumulele izwi kaNkulunkulu lizosifundisa lisiqondise uNkulunkulu waliphefumulela linjani. Hayi ngoba selibhaliwe manje silifunde emaphepheni. Yabona. Siyabonga kakhulu ke sisicela uthatheke. Hallelujah. Amen. Bazalwane namhlanje ngizochaza ngejeni yami noNkulunkulu kanye nokungambulela ngesabatha. Hallelujah. Amen. Yebo sizochaza ke nobaba la kumele angene khona uzongena kodwa ngizothanda ukuchaza nje ngendlela uNkulunkulu angambulele ngayo indaba yesabatha. Ngithe ngingakabuyela enkosini ngisuka la kade ngisuka khona ke bazalwane ngase ngishiyile kodwa ngangakabuyeli ngokuphelele kuNkulunkulu. Ngaba nesibonakaliso kwakuyisebusuku nje ngabo 3 ekseni kwakuyisekuseni ngabo 3 angithi nje intatha yenkusa yangomgqibelo ngo 3 ngezwa izwi ekhiwishayo ngoba kwakuyisephusheni kodwa ngendlela elakhuluma ngayo ngazi ngavuka ngahlala ngezinqa. Yeah. Lithi izwi kimina khumbula usuku lesabatha olungcwelise. Hallelujah. Amen. Liphinde futhi khumbula usuku lesabatha olungcwelise. Ngize ngivuke ke ngihlale ngezinqa ke bazalwane. Intathakusa yangomgqibelo ekseni. Hallelujah. Ayike ngibe nakho ke lokho ukuthi uNkulunkulu uvele wazi ke bazalwane uma kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke lokhulumayo ukhuluma ngesabatha. Isabatha bengikade ngingaligcini vele ngizenzela into zami nje. Engiyochaza ngelinye ilanga ukuthi ngiphunyuke kephi. Okay ke ngingayinaki le ndaba yesabatha ke bazalwane. Kuhamba isonto kuphinde futhi ngosuku ngesonto elilandelayo futhi ntathakusa futhi ngomgqibelo ngilele kwehle nasi scripture lesi scripture sehlayo Exodus 35 bazalwane. Exodus 35 uma ngimvula ngivuke khona ebusuku sehle futhi naso kabili futhi ngiphaphame ke bazalwane mangiphaphama ngifunde lencwadi Exodus 35. All right. Amen. Ifundeka kanje ke bazalwane. uMose wamupha yonke Uverse 1. uverse 1. Uqala verse 1. Okay noma ngaqala kuverse 2. Okay. Ngizoqala kuverse 2. Isihloko sithi umyalelo wesabatha. Izinsuku eziyisithupha ngizoqala verse 2. Izinsuku eziyisithupha kosetshenzwa umsebenzi. Kepha ngosuku lwesikhombisa kuya kuba kini usuku olungcwele lube yisabatha lokuphumula likaJehova. Bonke abenza umsebenzi ngalo bayakubulawa. Hallelujah. Amen. Ngithi mangisifunda ke lesi scripture ke bazalwane ayikungena enhlizweni yami ukuthi ke uNkulunkulu ufuna ngigcine isabatha. Yes. Futhi sengitsheliwe nescripture sokugcina isabatha. Ngiqhubeke ke ngivulele ke mina sengiyayifunela ke manje ukuthi kuyini lokho kuyisabatha yini isabatha kahle kahle. Ayike bese ngithola ukuthi isabatha ukuthi uphumule ngosuku lesikhombisa. Okay. Langomgqibelo libizwa ngokuthi isabatha. Ayike bazalwane ngingene ke ngiqale ke ngigcine ke isabatha ke. Angakabuyela enkosini ngaleso sikhathi angakangena insindisweni kodwa uNkulunkulu usengishiyile kona kodwa angakaphumi completely. So uNkulunkulu useqalile uyangisebenzisa mina ngokungazi kwami angakaqondi ukuthi kwenzakalani. Ngithi ngisekwe process leyo ke uNkulunkulu ngelinye ilanga angitshela ukuthi angiyeke la ngikhonza khona
ngifune inkonzo yabasindisiwe ngoba ngangiloke ngikhuleka zikhathi zonke ngenxa yesimo engangiphuma kusona. Ngangihlezi ngikhuleka kusho ukuthi ngelilanga ngithi ngiyakhuleka uNkulunkulu athi mina phuma kule nkonzo okuyona ufune inkonzo yabasindisiwe. Hayi ke bazalwane ngihambe ke ngiyofuna inkonzo yabasindisiwe ke ngisindise ke ngiyibuyisele kuJesu Kristu ke ngopheleleyo ke bazalwane. Uma sengifikile ke ensindisweni ke sengiyabuza ke ngesabatha ke kubazalwane phela abantwana bakaNkulunkulu bakaKristu ke ngifuna ukuza ukuthi ngiwi right place noma ngenza kahle yini uma ngicina isabatha. Bangichazele ke bazalwane ukuthi kuKristu Jesu aligcinwa isabatha ngoba uJesu yinkosi yesabatha. Ngikuzwe bazalwane kona ngingakuzwisisi kahle kodwa ngithi ngoba sengikuKristu Jesu sengisensindisweni ngiliyeke ke bazalwane futhi isabatha ngiliyeke nje completely ngingasalenza. Kuhamba isikhathi futhi sengisensindisweni ke nje isikhathi esiningi uNkulunkulu seyicommunicate kakhulu ke nami. Kuhamba isikhathi ngikhumbula omunye umzalwane wayengicela usicela ngimkhulekise inkingeni ezithize. Sikhuleke ke singene emkhulekeni nalo sisi sikhuleke. Kuthi sengiqedile ukumkhulekisa abonge aphile la kade kuloko bekade emkhulekisa khona abesethi ke uNkulunkulu ngambulele lesi scripture ukuthi angikunike sona. Lesi scripture uIsaiah 56 bazalwane. Ukhuluma futhi ngesabatha. Yes, ukhuluma futhi ngesabatha sengisensindisweni sengikuKristu Jesu manje. Kodwa indaba yesabatha yenza njani isangilandela. Anginikeze lo sisi lesi scripture kuhlale kumina bazalwane ukuthi hayi shuthi angenzi kahle ngoba phela le ndaba yesabatha isangilandela. Bese kudlula isikhathi uNkulunkulu futhi angitshela ukuthi kahle ngingu-Israyeli. Ngibe nombono uthi lo mbono ngicathi nalast time ngayisho le ndaba uthi lo mbono kumina ngingokaKristu Jesu wesizwe sika-Israyeli inzalo ka-Abraham kuchazwa. Uma ufika lo mbono kumina ngibe nepeace bazalwane ngoba lento ye-identity kade yangihlupha futhi yazi yangifaka kulezi zimo engisho ukuthi ngiphuma kuzona ngenxa ye-identity bengingaziqondi ukuthi ngubani. So uma kufika le message kumina ngibe nepeace nje ngijabule. Ngikhumbula kulolo suku sangilongicula leyo nto nje nabantu abami umini yonke ukuthi thina singaba kaKristu Jesu wesizwe sika-Israyeli inzalo ka-Abraham siloko esicula nje leyo nto. So uthi lo sisi uma isefika futhi nalesi scripture sika Isaiah 56 siphinde sikhomba isabatha. It's okay mangifunde ezweni kahle uIsrael wegcina isabatha. Okusho ukuthi kahle mina ngigcina isabatha ke. Ibuyeleke futhi bazalwane esabatheni. Ngilenze isabatha ngingasebenzi la ngangisebenza khona ngibatshela ukuthi hayi ke ngicela ukuthi angisezosebenza ngesabatha ngabe ngisebenza ngesabatha. Ngibatshela ukuthi hayi ke ngomgqibelo mina angisezosebenza. Ngichaze nje ukuthi cha inkosi ithe mina fanele ngigcine isabatha. Hayi ngabe bikho ke inkinga nalapho. Umsebenzi wami ungabi nankinga nje sishintshe indlela yokusebenza ke. Kube umuntu ongangeni ngesabatha. Ngigcine ke bazalwane isabatha ngesabatha nje angenzi lutho. Ngiyazilalela nje ngiyaziginqekela embedeni wami noma ngithatha izwi ngifunde kodwa nje angenzi lutho. Ngidla nokudla okubandayo angubasa umlilo ngendlela phela engafunda ngayo kwiOld Testament ukuthi awulubasi umlilo sihleli ngiyahlala nje angenzi lutho. Kuthi ngosuku ngicabanga kwakuyisabatha lesibili sengiqalile ugcina isabatha. uNkulunkulu athi mina ekuseni ntathakusa futhi ngo3 ngomgqibelo futhi ngo3 uNkulunkulu angithume athi angihambe ngiye ekhaya emndenini wakithi kubafowethu nodadewethu ngiyobatshela ngokuthi bangu-Israyeli. Yebo ngoba wayesengitshelile imessage ukuthi akangambulelanga ukuthi ngingu-Israyeli ukuthi ngithule. Ngambulela ukuthi ngitshele nabanye ukuthi singu-Israyeli lo oseBhayibhelini. Hayi ke bazalwane ngihambe isabatha ke. Fanele njalo ngabe ngihleli bazalwane ngithi izwi lisho njalo lithi asihambi siyahlala nje asenzi lutho. Siyaphumula sihlale singenzi lutho. Kodwa futhi sengithola umyalelo othi angihambe ngiyotshela abasekhaya ukuthi bangu-Israyeli. Ngalo futhi isabatha leli kufanele ngihlale ngalo.
ngidideke-ke bazalwane kodwa bese ngithi ngoba uNkulunkulu osho njalo ngizohamba ngiyokwenza lokho nangempela ngihambe bazalwane ngiyokwenza lowo msebenzi futhi uNkulunkulu nje angihambele phambili kube khona ukuthula nje ekhaya wenzeke lowo msebenzi. Kuhamba isikhathi-ke ngisaloku ngigcina njalo isabatha uthi ngelinye ilanga ngesabatha futhi kube isabatha elilandelayo kube khona futhi umsebenzi uNkulunkulu angithuma wona futhi ngiwenze futhi ngesabatha futhi. Angisaphumuli njalo ngiphumule ngokusho kwami kodwa ngiyasebenza ngoba uNkulunkulu phela uyangiyalela ukuthi angenze ukuthi uthi futhi ngesabatha elandelayo ngenze lowo msebenzi ngesabatha lesithathu futhi 3 futhi ekseni Ntathakusa kufika imessage ngitshelwa ngephasika ngengichaze-ke ngochaza ngalo ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu wayithini ngephasika ingihlaleke le ndaba ngephasika anginikeza ama-scriptures ngivuke ekseni-ke ngibe busy neBhayibheli-ke ngifuna ukufunda le ndaba yephasika-ke ngiyifunde le ndaba ngize ngithola ama-scriptures ngihlale nawo ngifike lo buthongo khona ngihleli kanjalo uNkulunkulu aqhubeka ngambulele ngendlela yakudala yephasika aphinda angambulele ngendlela entsha okusho ukuthi bazalwane mina ngihleli-ke manje nayibona indaba sengiyasebenza mina ngesabatha yes lolo kuthiwa angiligcine leli sabatha indlela egcinwa ngalo leli sabatha ukuthi uyahlala uphumule mina kodwa angisaphumuli njalo ngesabatha senginikezwa umsebenzi engizowenza ngiwenze-ke lo msebenzi kube ukuthi kuyaphuthuma bazalwane ngoba iphasika laseliseduzane kwasekumele kube khona into eyenzakalayo ngithunywe ebandleni la ngikhonza khona kuphuthume-ke ngiyenze leyo nto-ke bazalwane ngiveza ukuthi isabatha lami mina engatshelwa ngalo kodwa mina bengisebenza ngesabatha kuhambe isikhathi-ke bazalwane ngiwumuntu osebenza kanjalo-ke ngiyasebenza ngiphumuli ngesabatha ngiyaya la kumele ngiye khona engisuke ngithumiwe khona ngiyakwenza lokho kodwa ngigcina isabatha ngokwami ngoba uNkulunkulu wathi angigcine isabatha ngayeka ukusebenza ngahlala phansi ngaphumula futhi angiwubasa umlilo ngigcina leli sabatha uNkulunkulu athi angiligcine. Kuhamba isikhathi-ke bazalwane ngiyaligcina leli sabatha ngibe umbono lo mbono engiwubonayo ngibona umprofethi thizeni owaseBhayibhelini uma ngimbona lo mprofethi kunabantu abasezulwini amavoice amabili ayambuka usemhlabeni yena bona abasezulwini baphezulu bayakhuluma babili bathi wenza kahle impela kodwa into emsalele ukukhonza ngesabatha. Hayi ngivuke-ke bazalwane ngithandaze ngibuza inkosi ukuthi-ke ubani okhulunywa ngaye ngoba phela mina ngiyaligcina isabatha mina ubani okhulunywa ngaye hayi uNkulunkulu angambulele ukuthi cha lokhulunywa ngayo angisho bazalwane ukuthi ngumprofeti anginayo title angakaze ngitshele ukuthi ngiyini kumina hayi lubani lo okhulunywa ngayo bese kusho ukuthi cha imina lo okhulunywa ngayo uNkulunkulu angambulele ukuthi mina lo okhulunywa ngaye konke ngiyakwenza impela kodwa ngisalelwe inkonzo yokukhonza ngesabatha. Hayi ngithandaze bazalwane ngibuza inkosi ukuthi ngikhonza ndlelani ngesabatha-ke manje ngoba phela ngiyaligcina nje isabatha iyona yiphi inkonzo kufanele ngikhonze ngesabatha ekufanele ngiyenze ngikhumbula ngize ngicele inkosi ngithi inkosi kona bengayi-ke esontweni ngesabatha ngoba bengayazi inkonzo isindisiwe yesabatha bengingayazi ngiqhubeke nokukhuleka uNkulunkulu angambulele ngikhumbula ngangisakhuleka nje ngisasemkhulekeni ngingakaqedi ngambulele izwi likhulume kumina ukuthi 7th Baptist Church uma 7th yes 7th day 7th day yes 7th day Baptist Church okay hayi-ke ngibe nalokho ukuthi okay shuthi uNkulunkulu unginike ibandla kufanele ngiyokhonza kulona elisabathayo labasindisiwe hayi-ke bese ngiyaligugulisha ngoba ngangazi ngempela ukuthi likhona ibandla labasindisiwe elikhonzayo ngesabatha hayi ngigugulishe leli bandla bese ngithola i-7th Adventist 7th day yes 7th day Adventist ngiqhubeke mangiqhubeka nokugugulisha bese ngiyamthola nalo 7th day Baptist Church hayi-ke ngibe nokuthi ngiyagugulisha-ke manje sengifuna ukuyifikela mina kuleyo ndawo nangalelo langa njalo
lesingaki njalo usabatha njalo. Hayi ke ngiphinde ngikhuleke Nkosi, sengikhulekela ukuthi manje la engikhona awekho lamabandla e-Seventh Day Baptist Church kanye ne-Adventist angiwatholi. Ngikhuleke Nkosi kanti fanele ngenze njani ngoba ngiwathola ekude awekho eduze kwami. Na engiwabonayo avalwa awasekho nje. Hayi ngiphinde ngikhuleke Nkosi uNkulunkulu angambulele ukuthi kahle kahle angenzi kahle uma ngikhonza uma uKristu Jesu ukukhonza angambulele qala ngokukhonza ukuthi kuyini. Ayithi nangazi ukuthi ukukhonza ukuya esontweni uhambe ngeprogram yasenkonzweni ngazi lokho mina. Mase uNkulunkulu engambulela ukuthi ukukhonza akusikhona ukuya enkonzini. Ukukhonza ukwenza intando kaNkulunkulu, ukusebenza akusikona ukuhlala. Ukusebenza kodwa umsebenzi kaNkulunkulu wona wodwa. Okay ngambuleleke ukuthi ukukhonza akusikhona ukuya esontweni. Qhubeke uNkulunkulu engambulele ngale Seventh Day and Seventh Day Baptist Church kanye ne-Seventh Day Adventist Church. uNkulunkulu achaze ukuthi amaKristu amaningi ayibiza ngamaKristu. Angithi abaKristu abantu abalandela uJesu Kristu amen, abalandela uJesu Kristu, people who are Christ like. Yes, balandela uKristu Jesu kodwa bagcina isabatha ngendlela yakudala. Kanti uKristu Jesu kunendlela yentsha egcinwa ngayo isabatha. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu abese yambula ukuthi kahle kahle ungembulela lamabandla ngoba kunemiyalezo kufanele nguyise kubona ngendlela yokugcina isabatha ngendlela kaKristu Jesu. Anganoma ngibeka kahle yini ngendlela isivumelwana esisha sikaKristu Jesu. Njengoba umbulela lamabandla kahle hayi ukuthi wena uyokhonza. Hayi ukuthi mina ngiyokhonza. Kodwa wacacisela. Yes, indlela emisiwe ukuthi uma umKristu ukhonza kanjani ngesabatha. Yes, yes. So uNkulunkulu yena isabatha impela uyalifuna. Uyalifuna impela isabatha. And uyalifuna nasemaKristwini ngoba emaKristwini sinalokuthi thina uJesu Kristu inkosi yesabatha asigcine isabatha. Kodwa ke asigcini ngendlela kaIsrayeli. Ngendlela isivumelano sakudala. Sigcina ngendlela isivumelana esisha esikuKristu Jesu. Hallelujah. Amen. So uNkulunkulu angibulele kanjalo ke bazalwane. Yila ekwangena khona ke kumina ukudela konke ukuthi yini ke kahle kahle yiphi lendlela yokugcina isabatha ekuKristu Jesu. Alright, siyabonga ke dadewethu. Bazalwane siyabonga. Kulokho asakhuluma lesisi. Ngiyafisa ukuthi mhlambe ke kube khona okuncane engikuhlaziyayo. Indaba yesabatha bazalwane. Amen. Ikhona. Amen. Ikhona ngokwendlela ye-old covenant nangendlela ye-new covenant. Amen. Right. Isivumelwana esidala uma ufunda ngithi uLuke Exodus chapter 31 verse 16. Amen. Mhlawumbe ungayibheka sisi. Exodus chapter 31 verse 16. Sizobuya no part 2 ke manje la udadewethu ke esezoveza ke uNkulunkulu lokho akhulumile kuye amambulele khona ukuthi ke indlela ke yokugcina isabatha yamaKristu yipi. AmaKristu asindisiwe egameni lika Jesu, ahlazwe ngegazi lika Jesu, azalwa kabusha. Ngoba yena uNkulunkulu uyalifuna isabatha lakhe. Hallelujah. Then kodwa unendlela yokuligcina isabatha ungumKristu usindisiwe uselwe kabusha. Ekunesiyona le yosuku langomgqibelo. Singakalifunda ivesi sisi. Amen. Ngifisa ukusho lokho futhi sisathile. Hallelujah. Ukuthi ke usuku lesabatha usuku lesikhombisa ngithi usuku lwangesabatha. Hallelujah. Asinginake lokho bazalwane ukuthi ikhalenda likhona njengamanje. Hallelujah. Eladesignwa abaRoma, elama pagans, elabantu bezizwe, lama Gentiles, li-influence oSathane, ikhalenda likhona. So ke mawuthi wena ugcina isabatha ngendlela leka Israel ekudala,
uIsrael lo seBhayibhelini okumbula ukuthi thina singuye manje. Hallelujah. Iningi labantu abamnyama bawo-Israyeli, a bloodline natural biblical Israel. Yithi iningi labantu abanyama ibona abawu-Israyeli. Indlela elaligcinwa ngayo bona babe nelabi calendar nezinsuku, indlela abayibiza ngayo babe namagama awo. Kukhona eBhayibhelini basana esiliphathayo. Na right, leli calendar likhona linemagama ey'nsuku njengabo Sunday usuku lokhonza ilanga, Monday usuku lokhonza inyanga, kanjalo ngicela ungangeni lapho kodwa information nginayo yokuthi zonke lezi zinsuku ezo7 kukhonzwa onkulunkulu neThixo, including uSaturday, that is the day of Saturn, usuku lukaSathane, uNkulunkulu othile lapho. Ngicela ungangeni lapho isinye isifundiso leso. So ke uma sibiza amagama sithi Monday, Tuesday kubizwa amagama onkulunkuluwana. So ke mawena uthi ngoSaturday usuku lokugcina iSabatha, okwazi ukuthi akusilona usuku lolu ama-Israelites eBhayibhelini ayigcina ngalo ngoba ayinelawe calendar elingafanele abesizwe. Amen. Usilahleleke nje kwakhona ke lapho. Ingakho uJesu Kristu uzile wazoba indlela neqiniso nokuphila. So that sizothola iqiniso elipheleleyo ngoba uSathane usebenza ngabantu bezizwe abangenayo imithetho kaNkulunkulu ophilayo ukushintsha ikhathi. Then abaprofeti baprofetha ngalokho ukuthi uyoshintshwa ikhathi. Then uSathane uyangena ngomphiki Kristu, ngomoya omphiki Kristu ngendaba yebeast ukushintsha ikhathi so that abantu bezosuswa uNkulunkulu ophilayo then bese belandela leyo ndlela. So iphutha ke iira ke leyo yokukhonza uNkulunkulu ngokuthi ugcine iSabatha lwangumgqibelo lolu Saturday ngokwekhalende labesizwe. Amen. Okay. Amen. Ngicacisa ukuthi ke izindaba yeSabatha ikhona into uNkulunkulu uyalifuna kodwa unendlela alifuna ngayo kwabasindisiwe abazelwe kabusha. Sizozwa part 2 udadewethu ukuthi uthini bese siyayixoxa nami khona engizokusho lokho azobe kusho. Right. Asifundeke nje manje ngicacisa indaba yeSabatha ukuthi lisivumelwana phakathi kaNkulunkulu noIsrael kuphela. Asifundeni sizolelo verse 16 and 17. Hallelujah. Ifundeka kanjena. Ngalokho abakwaIsrayeli bayakuligcina iSabatha balilonde ezizukulwaneni zabo libe isivumelwane esiphakade. iSabatha lisivumelwana esiphakade. Amen. Phakathi kukaNkulunkulu ophilayo umdali wezulu nomhlaba nesizwe asikhetha phakathi kwezinye izizwe wasenza saba ngesakhe waletha imithetho yakhe kuleso sizwe so that masiphila sihluke lesi sizwe kwezinye izizwe engenawo umthetho kaNkulunkulu. So uNkulunkulu wayesenza isivumelwana phakathi kwakhe nabantu bakwaIsrael ukuthi liyogcinwa izizukulwane ngezizukulwane. Ikhona ke leyo program ke. Lo Israel verse 17 uthini? Verse 17. Yes. Liluphawu phakathi kwami nabantwana bakwaIsrayeli kuze kube phakade. Liwuphawu. All right. Amen. Ubona ngani ukuthi lo muntu uIsrael? Yabona njengoba abantu abaIsrael njena bahlakazelwa umhlaba wonke. Hallelujah. Now basuswa baphuca imithetho yabo benziwa igqila. Then kwasuswa inkolo yabo kubo. Now ukuze sazi ukuthi labantu abantwana izizukulwane zabantwana bakwaIsrael lo seBhayibhelini uzobona ngani? Uzokwazi ngani? Yabona? Amen. I-identity yabantu bakwaIsrael uzoyibona ngani? Le khuluma sisi. Uverse 17 uthini? Liwuphawu phakathi kwami nabantwana bakwaIsrayeli. Uma ufuna ukubona umuntu ukuthi uIsrael noma akasiyena yini uzombona ngani? Uzombona ugcina iSabatha. So umuntu enento yeSabatha ngaphakathi kuye uphawu lento spiritual lesi sivumelwano spiritual uphawu olufaka uNkulunkulu kulomuntu. Then uNkulunkulu so that uzokwazi ukuba identify ngalo. Hallelujah. Ake senze sibonele uma abufuye inkomo then ezibomvu then uthola ukuthi iKZN yonke noma iSouth Africa yonke inenkomo enjani ezibomvu but umuzi nomuzi kufanele kube nophawu lwakhona olungafani nelomunye umuzi. Mazilahleke inkomo singena kwemunye imhlambi wenkomo uzoyibona ngani zakho? Ngophawu. Uzoyibona ngophawu. Yes, uzulifake uzifake lo. Yes, ngoba lifani. Inkomo zakwaSibiya zinophawu njena. Zibovu zifana nazo zonke inkomo bazikude phana ukwazi ukuthi uyihlukanise. But mase usondele eduzane uzochecka ini uphawu.
abantu badalwe uNkulunkulu bonke emhlabeni but uzokwazi ngani ukuthi laba bawu-Israyeli uNkulunkulu wabeka ini kubona uphawu olwani lo phawu lolo olwesabatha. Lo muntu akamdingi uJesu, akamfuni uJesu. Noma lo muntu uyamdinga uJesu usindise kodwa imiyalo kaJesu akayigcini. Ithi inkosi uJesu uJohn chapter 14 verse 15 ongithanda ugcina imiyalo yami. So into uJesu ayifundisile lo muntu akayikhathaleli as long ebambe ini usuku lwangesabatha. Right, okwazike lo muntu ukuthi ubani ke uIsrayeli whether umnyama ngokwebala noma umhlophe as long enezili yokugcina ini isabatha lo muntu okwazi ukuthi uIsrayeli. Sibona ngani uIsrayeli uphawu lupho uphawu lokuthi yena ugcina isabatha lentshisekelo yokugcina isabatha lona phawu ke lokho lifaka ubani uNkulunkulu ngaphakathi enhlizweni yakhe waloba uNkulunkulu angafuni ukuzwa lutho nje ngesabatha. Yabona ngiyaxabana impela. Yes. Futhi umuntu olwela isabatha ungena enyameni. Ithelo zikamoya, ithelo zenyama, imisebenzi yenyama isobala. Yabona engukuthi ukuhlukana, division, uxabana, ukuthuthela. Mawufunda amaGalatians chapter 5 from verse 19 and 20. Then uyaliwa alwela umuntu ini isabatha angene enyameni kuphela uthando kuphela ukubekezela. Then ulithi iBhayibheli uthanda luyifunelo kwalo yena ngamane akuchithi nakho konke oza nakho as long ezogcina ini isabatha. Siyabazi la eSouth Africa na la eKZN bakhona abantu abagcina isabatha bengakuyeka konke okunye as long nje bezobamba lento yesabatha. Bakhona abangasindisiwe khona abasindisiwe khona abangasho bangamaKristu khona abangazisho bangamaKristu. Then sengitholile ukuthi nakwezinye ingxenye eAfrica bakhona all over the world bakhona. But as long begcina ini isabatha bekhuluma ngesabatha okwazi ukuthi labantu bawubani bangu-Israyeli. Ba-Israyeli. Hallelujah. Ngifuna ukucacisa lokho ke bazalwane. Amen. Right. Upart 1 lona egameni lika Jesu ngifisa ukuthi ke sivale la okwamanje kupart 1 is issue lene sensitive bazalwane. Ngicela ukuvala ngalokho ukuthi ke zimbili inhlobo zabantu njengamanje ekukhulunywa ngazo ngendaba yani yesabatha. Amen. uIsrael lo ofakwe uphawu uNkulunkulu. Amen. Lento ikubo mabezala ingane idlulele enganeni ngoba uyisivumelana phakathi kaNkulunkulu noIsrael specifically. Okay. Amen. Now lo Israeli ke yibo laba ke kulesizwe samaJuda abakhaphela uJesu bamnikele embusweni wani wamaRoma baze bathi igazi lethu libe phezu kwethu nabantwana bethu ngoba bengamfuni ubani uJesu Kristu ozoba uMesiya abe nguKristu abe ngogcotshwe kaNkulunkulu abe indlela neqiniso nokuphila abe ukukhanya. Then babukele kuye bamrejecta bamala uJesu Kristu. Amen. Abantwana baphi bakwaIsrael. Okay. Right. Uhlelo uNkulunkulu kade nalo ngesizwe sakwaIsrael per se uNkulunkulu washaya uphozi kwama. Hallelujah. Then insindiso isichithekele emhlabeni wonke ezizweni zonke. Labo mabephenduka besindiswa bevuma uJesu abe inkosi nomsisi wempilo yabo. Then uJesu uyabafundisa bese behamba ngemiyalo kabani kaJesu Kristu. Then ikhona ke indlela yokugcina isabatha ke lapha kusisazokhuluma ngayo ku part 2. Amen. Then uma seqediwe ngabo bonke laba abasindisiwe abangamaKristu oqobo abazelwe kabusha begcina isabatha ngendlela le kaJesu Kristu esizoyizwa part 2. Amen. Then maseqediwe ngabo labo kuhlanganisa bonke uhlobo labantu olukhona emhlabeni ungaba bakwaIsrael njengoba thina siuIsrael i-identity yethu. Then sinendlela esigcina ngayo isabatha kaKristu sizokuthola lokho bazalwane ningathuki. Asisho isabatha lelwa ngumgqibelo lwangeSaturday kodwa kunendlela yamaKristu azelwe kabusha agcina ngayo ini isabatha. Nizoza part 2 ukuthi yipi leyo ndlela leyo futhi nizokwenela nje ngayo. Right. Then maseqediwe ngalabo bantu abawu-Israel bana siuIsrael nabahlanganisa nabezizwe abasindisiwe okufuneke bagcine indlela yesabatha ngendlela kaJesu Kristu. Then uNkulunkulu uzobeke esebathatha uJesu Kristu ingakho sikhona uJesu uzolanda ibandla bahambe. Then abantu abazosala emhlabeni benentshisekelo yokukhonza uNkulunkulu ophilayo sekwambulwe umphiki Kristu yilabo abantu abagcina ini isabatha. Umphiki Kristu uzointroduce inkolo yobusathane one world religion ngokuphelele kuphi emhlabeni ashintsha abantu ukuthi bakhonze uSathane. Abantu abazoteleka abangakwenzi lokho yilabo abanemthetho kaNkulunkulu kakhulukazi ngesabatha ngoba kuwumthetho kaNkulunkulu futhi sivumelwana phakathi kaIsrael
noNkulunkulu. Hallelujah. So ke bangancamela ukufa. Yibo ke abazosala ke ibandla selihlwithiwe abazosala bamele uNkulunkulu ophilayo. Laba abagcina ini isabatha. Njengamanje ke mawuzwa kukhulunywa ngendaba yesabatha ukuthi uNkulunkulu uyalifuna uNkulunkulu isabatha kuIsrael lo wenyama, bloodline natural Israel. Ngoba kunohlelo uNkulunkulu azoliqeda ngoba njengamanje abafuni ukulalela imiyalo yendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. So bazosala uhlwithweni. Then uNkulunkulu uyalifuna isabatha kulabo bantu labo baligcine, then as uphawu and uNkulunkulu okwenzayo ukuthi balishisekele isabatha so that kuzovela lesi sizwe sikaNkulunkulu esizomela uNkulunkulu ngesikhathi somphiki Kristu emhlabeni. Bese kuthi igroup yesibili uNkulunkulu uyalifuna isabatha kubantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe baligcine abakuKristu Jesu baligcine ngendlela kaJesu Kristu uJesu Kristu agcina ngayo. Lesi sizoyibona ke part 2. Siyabonga abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Then asisho ukuthi ke uyaphoqelela ukuthi uyithathe into esishoyo. Hallelujah. Asisho futhi ukuthi siyakusabisa. No, siletha ulwazi. Amen. Wena ozoyikhethela. Sikusho lokho ngothando. Because abantu bakaNkulunkulu babhujiswa kusela ini ulwazi. Yebo. Uma bekuzoxatshana kubanga indaba yesabatha kungenwe enyameni. AmaGalatia chapter 5 verse 19 and 20. Lithi imisebenzi yenyama enjani isobala. Bese mhlawumbe egcineni verse 20 bonke abenza okunjena lisho imisebenzi yenyama abayokulidla ifa lombuso kabani kaNkulunkulu. So uma ngabe ungenalo ulwazi uzolwa ulwiswa ukuthi ulwazi awunalo, then ugcina ungena enyameni ugcina ungawudlanga ifa lombuso kabani kaNkulunkulu. Siletha ulwazi so that izinto zakho uzozenza ngomoya elithi zikaNkulunkulu uJesu Kristu usifundisa ukuthi siyomkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. So kufanele sihambe ngomoya kaNkulunkulu siveze izithelo zikamoya engcwele, then ukuthi singabantwana baNkulunkulu sikholwa uJesu Kristu inkosi yethu. Ilokho bazana nenhloso ukuthi sikhulume kanjena so that wena ungenza ukungcola ungcoliswa ukuthi uyalwa endulwa ngenyama ungena enyameni then bese ugcina usala uhlithweni. Uma ufica usuku lofuhlitho lungakwenzeki uhambe esihogweni. Sizovikela lokho. Siyabonga ke bazali inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Inombolo amangithola kuyona mhlawumbe uma umuntu ethola le video sis cela uphinde uyisho futhi. Hallelujah. u-0833 289292. Phinda futhi 0833 28 9292. Ya WhatsApp ungafona futhi. Amen. Inkosi yomusa sibusise. Amen. Hallelujah.